Lolu hlelo lulethwa kini ngokubambisana neNajashi Foundation kanye ne-Ubuntu Leadership Academy. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Iyini Islam ikwethulela iSeason 1 Izinhlamvu ze-Arabic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thula nomusa ka Allah nezibusiso zakhe ngathi kungaba nani nonke. Siyanamukela kwisiqephu sesibili sofundo lwe-language lolimi elibizwa kuthiwa i-Arabic. Siyabonga kakhulu sikwazile ukuqeda isiqephu sokuqala besikhuluma ngo-alif, uhlamvu ekuthiwa u-alif. Uma sirecapa nje kancane sibuyele emuva sibheke sithe u-alif uma ube udwi. U-alif uma ubiza uthi alif. Awunawo umsindo wawo njengeyinhlamvu zongwaqa, but umsindo uthathela kumsindo kahamza. Uhlamvu libizwa ngohamza lima ngaphezulu kwa-alif and then ube nesound ethi a. Kodwa uma uwodwa ungenawo ohamza siyazi ukuthi uboleka wamaharakat, bizwa kuthiwa amaharakat ngesiZulu sithini umsindo wonkamisa. Uma uboleka umsindo wonkamisa ila khona uzodonsa noma ngabe iluphi uhlamvu ongena nalo. Uma kukhona uba then uzowudonsa loyo ba, uma kukhona umim uzowudonsa loyo mim. Namhlanje sizofunda ngohlamvu olubaluleke kakhulu, uhlamvu olubizwa ngokuthiwa uhlamvu longwaqa. Nje uhlamvu elibizwa ngokuthiwa uba. Uba udwetshwa kanjani? Okay, asiqale sidwebe umugqa wethu esizobe sibhala kuwo uhlamvu kuze sazi ukuthi uhlamvu lilala kephi, lima kanjani kumugqa wethu. So uhlamvu lesibili kwi-Arabic language kulimi lesi-Arabu uba. Siqale siwudwebe uba, dwetshwa kanje ba, then mesufaka icashaza. Sometimes loku okutshekile kuba kude, mhlawumbe ukubone kukanje kube kude then kube necashaza. Sometimes kuba kungaka kube kuncane kube necashaza. Kusawubha loyo udwetshwa kanjalo. So sometimes uzohlangabezana noba egameni, uhlamvu lolu selifakwe egameni. Sometimes kuqalwa ngale egameni thiwa ba. Zobona umkanje njengaliphi igama, njengo Beytun, uBeytun yini? Indlu. Indlu. Beytun, indlu. So uba siyawubona ngenxa yokuthi ubuzojoyina noma ubuzohlangana nolunye uhlamvu olubizwa kuthiwa uya, then so utshekisa kancane, ngeke sisawuphelelisa njengoba ubona uphelele uba. Sometimes uba futhi uzowufica uphakathi nendawo, njengegama elithini haqi, then musuyangena uba.
So leli gama leli igama elithini haqibatun, haqibatun, haqibatun. So siyawubona ubhala kanjani usumngenye indlela futhi awusatshekile kancane njengokuba usuke uqala usekuqaleni uhlamvu olusekuqaleni but la luphakathi nendawo uhlamvu so lizoma kanje lijoyina lokho okungala ngakwesokunxele liphinde lijoyine lokhu okungemumva ngakwesokudla then ubha kanje. So siyabona ukuthi from u-original wawo ubuyona bawo ubha uyasuka ngenxa yezimo osuke ubhekane nazo egameni mase siwufaka futhi ekugcineni ubha siwubone ukuthi kanjani. Njengo uma siwufaka ekugcineni sowufaka kwizimo ezimbili zasekugcineni khona isimo esibizwa kuthiwa imuttasil khona isimo esibizwa kuthiwa imunfasil. Imuttasil yila khona uhlangene negama elingasekugcineni kodwa iwona osekugcineni and then mase imunfasil yila khona uhlukene uhamba wodwa kodwa egameni usekugcineni. Uma uhlukene uhamba wodwa egameni kodwa usekugcineni sizobhala kanje babun usekugcineni kodwa awuhlangene negama elingasekugcineni. Siyabona ukuthi ubha usekugcineni kodwa awuhlangene negama elisekugcineni kushuthi ngalokho ubha uzoma ngendlela oyiyona umsuka wawo siwubonile la. So uma uzoya ekugcineni ungeke uhlangane nagama elingemumva kwawo then uzoma ngendlela esiwazi ngayo ukuthi unje ubha. Iletha ibizwa ngobani? Ngobha. Uma sizowubeka ekugcineni kodwa sikhumbule ukuthi sithe yini le imunfasil yini imunfasil kushuthi uhlukene uhamba wodwa but uma uzohlangana negama kodwa uzoba sekugcineni so ubeka kanjani? Sizowubeka sithini kalbun. Siyawubona ukuthi ucishe ufane nala khona kuhlukene khona but la kuhlukene khona sikhumbule ukuthi sithe ubha ubuye izinto zawo zibe zinde so la ungawubona uthe kodwa la ngeke ukwazi ukuthi wenze izinto zibe zinde kakhulu but uzokwenza nje kancane ukuthi zibe zinde ngoba leli gama fanele lishiwo futhi ukuthi ulam. Leli gama fanele lishiwo ulam siyazi ukuthi iletha ulam imi kanje kodwa ngenxa yokuthi izoxhuma so ikhatha kancane sifaka ubha. So ubha la ungene kancane awufani exactly nala kushuthi sokhathe kancane senzele ukuthi sijoyine iletha then lo umuttasil unamathele kodwa ufika ekugcineni. So iletha yethu ithi kalbun inja. La uhaqibatun umeleni umele isikhwama. So indlela lezi zokubhala ubha. Sizothatha ikhefu kancane inshallah sibuye sesikhuluma ngokubhalwa noma ngokuchaza kwawo ubha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thula nomusa ka Allah nezibusiso zakhe ngathi kungaba nani nonke.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sibuyile ekhefini. Sikhumbule sikhuluma ngo ba iletter, uba i-alphabet noma uhlamvu olubizwa ngo ba. Uba umbiza kanjani? Uqhamukaphi? Njengoba kumele simbize uba, sizombiza kanjani? Akumbhaleni ngokwesilungu ubekwa njengohlamvu lesilungu uB. NgesiZulu siyazi ukuthi uma sibhala uB kanje kuba uba. Kuba uba. So akuwona uba loyo, uba loyo. Uba ngesiZulu fanele sibhale uB, sibhale uH. Uba no ha, then kuba uba, kuba uba. Uba uqhamuka uma indebe zihlangana. Kukhona amaletha noma inhlamvu zezindebe. Inhlamvu zezindebe ezinye sisazofunda ngazo, kuba ufa, kube uwaw, kube uba, kube umim. Lezi inhlamvu ezibizwa kuthiwa inhlamvu zezindebe ngoba inhlamvu eziqhamuka ezindebeni. Ezinye uma uhlanganisa indebe, ezinye uma uyivulile indebe zingahlangani kodwa uzakhe zibe indlela ethile, zime ngendlela ethile indebe. Ezinye ukhipha umoya, ezinye umoya uvalela ngaphakathi ungaphumi ezindebeni. Ezinye amazinyo fanele athinte indebe, ezinye amazinyo awathinti indebe. So ngoba siconcentrate kuba, sifunda ngoba, sizobheka ukuthi uba wona uqhamukaphi ezindebeni. Uba siyazi ukuthi uqhamuka la kumanzi khona. Uba uqhamuka kephi? La kumanzi khona. Imakhraj le ibizwa kuthiwa imakhraj. Indawo la qhamuka khona uba. Siyakhumbula ukuthi imakhraj kade siyifunda sithe yini? Indawo. Indawo yohlamvu. Ukuthi uba uqhamuka kephi? Uba uqhamuka kiphi indawo? La kumanzi khona ezindebeni. So indebe zombili la kumanzi khona. Kwenzekani la kumanzi khona? Ikephi la kumanzi khona endebeni? Siyabona ukuthi indebe nazi la kome khona ingaphandle, la kumanzi khona ingaphakathi. So ingaphakathi. Ingaphakathi lezindebe. Ingaphakathi lezindebe la kumanzi khona uma kuhlangana. Uma kuhlangana. Then kukhipha uhlamvu olibizwa ngokuthi ba. La sikhuluma ngani? Ngemakhraj, indawo yohlamvu. Uma sisikhuluma manje ngomsindo wohlamvu, ngoba uma senzile kwindawo sazama ukulikhanda lolu hlamvu endaweni yalo, kuzomela manje sikhipheni umsindo wohlamvu. Kuzomela sikhipheni umsindo wohlamvu. Umsindo wohlamvu siyazi ukuthi lolu hlamvu linomsindo oqinile. Oqala nje kumele sikwazi linomsindo oqinile noma onesisindo. Onesisindo
Loku kusiyisa ekuthenini sikhulume ngani ngesifat kaba. Ini isifat kaba ukuthi uba umsindo owukhiphayo imuphi futhi ukhipha kanjani and ikuphi ekumele sigweme iyona isifat kaba ukuthi ubiyona bawe uba ukhipha muphi umsindo and ukhishwa kanjani umsindo kaba. Siyazi ukuthi umsindo kaba into yokuqala kumele si-understande uba uqhamuka kwamasifat abizwa kuthiwani i-jahar. Jahar. Umsindo wejahar into yokuqala nje fanele si-understand mesikhipha uba. Into yokuqala fanele si-understand ukuthi ilo msindo isifat ekubizwa kuthiwa yini ijahar. Isifat ekubizwa kuthiwa ijahar yile ezovimba izwi. Into yokuqala izovimba izwi. Uma ivimba izwi then umoya uyavimbeka. Umuzwa wokuqala ukusho uba uyacindezela, uyavimba. Mase usho uba ab. So la khona into ivimbayo, uvimba ini izwi then kuvimbekeni, kuvimbeke umoya. So le sifati le ibaluleke kakhulu kuba, kakhulukazi uma usuzofunda uba onosukun uzothi ab. Uzothini ab. La uyabona ukuthi izwi livalekile and then uma livimbeka izwi nomoya awuphumi. Why kubalekile ukuthi umoya ungaphumi? Umoya kumele uphume uma usho ba uthi ba yabo ba ngoba kuzogcina sekuba ubani uphi. Kuzogcina sekuba ubani uphi yabo uphi ukhipha umoya uba awukhipha umoya ba ubambile umoya but uphi uphela ngoba uyawukhipha. Uyabona ukuthi hayi usuyaphela umoya ngaphakathi ngoba uyaphuma. So ba akumele uphume umoya ngoba uzofana nayiphi letter, uzofana neletter uphi okuyiletter engekho kwi-Arabic language noma kulimi lesi-Arab. So sifunda kanjani ngoba sesivale umoya savala izwi? So sofunda kanjani? Then ku-applywa kuba le sifat ekubizwa kuthiwa yini ishiddad. Isifat ekubizwa kuthiwa yini ishiddad. Isifat yeshiddad inesindo. Isisindo esingena kwizwi silivali izwi. Isisindo esingena kumoya, esingena kumoya. Into esindayo ngithi iyacindezela. So ucindezelani umoya. Isisindo esingena kumoya. So lesisindo mesingena kumoya siyawuvala umoya kube khona isisindo ohlamvini. So kuze ukwazi ukukhipha izwi manje usuzodinga isifat ekubizwa kuthiwa uqalqala. Ile sifat ekhipha izwi likaba ngoba uma ungeke uyifake le sifat izwi lizogcina lingaphumanga. La izwi silivimbile kwavimbeka umoya, isindo somoya la sivimbeni izwi. Then kuze silikhiphe izwi kuze kuphumeni umsindo, kuzomela sisho isifat kaqalqala. Isifat kaqalqala yini? Ukunanela. Kwezwi. Ukunanela kwezwi. So la kuzomele uba unanele. Ab.
akuwona umoya lothi akuwona umoya akulona futhi ukuvuleka kwezwi cha ukunanela kwalizwi ngathi ngiyalivula b yabo ab khona lo okhona yini ukunanela ngoba kuvalwe izwi kwavaleka umoya so sengithi ab wa ba babubi buban bani babna min al mabni mabiban bani ba so uba ubizwa kanjalo so thatha ikhefu sibuye ngokulandelayo sinilethele incazelo zikabha uma uqhamuka eindaweni ezahlukene kwamavesi akwiQuran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuthula nomusa ka Allah nezibusiso zakhe ngathi ngingaba nani nonke. Sesibuyile futhi kwisifundo sethu sanamhlanje kwisiqephu sesibili lapho sikhuluma khona ba iletha ba uhlamvu lolu uhlamvu lesibili kwinhlamvu zelanguage zolimi lesi-Arab Arabic language. So lolu hlamvu uma sibuka kahle uma liqhamuka eindaweni eziningi lisuke lingachazi into eyodwa noma lisuke lingaqhamuki nencazelo eyodwa libuye liqhamuke nenye incazelo ehlukile kunalesi jwayele ibuye iqhamuke nencazelo esiyaziyo yayo ebizwa kuthiwa il soqa lo ukuthi ukunamathela yonke into imiqhamuka noba kakhulukazi mesikhuluma ngoba wajar uba harf jar okuyini okuhlamvu lejar uhlamvu lejar uma liqhamuka uba wajar uzohlezi unika into emva kwawo ukasra izohlezi inokasra so nawo usuku nokasra negama eliqhamuka nawo lizonika ukasra lokho kubizwa kuthiwa uba wani wejar so uba wejar unezincazelo ezihlukahlukene eziningi futhi esizozama ukuthi ezinye zazo sizikhulume namhlanje sizifunde futhi namhlanje esizoqala ngayo incazelo ibizwa kuthiwa ba al-isti'ana ba al-isti'ana ba al-isti'ana ngihlanganise la ya samanga nakahle leli gama uba al-isti'ana so uba al-isti'ana imuphi wona muphi uba yilo ba omele uba omele ukusiza ngento ethile so lo ba umele ukusiza ngento ethile uma uqhamuka kusho ukuthi siya understand ukuthi kule into ethile ilekelelwa ethile njengani bismillah bismi Allah ngegama lika Allah so umuntu ucela ngegama likabani lika Allah subhanahu wa ta'ala so iwona uba ubizwa ukuthi uba isti'ana uba isti'ana then uba wesibili uba as-sababiyya
Uba as-sababiyya. Uba as-sababiyya la fanele ngabe khona u-alif ulo hamza ba ya ba ya ba as-sababiyya. So ba as-sababiyya uba wesizathu. Uba wesizathu. Muqhamuka lo ba sesiyazi ukuthi ngenxa yesizathu esithile futhi uzosebenzisa ongenxa yento ethile ngenxa uzowutranslate kanjalo noma uzowuchaza kanjalo uba as-sababiyya. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Fabima rahmatin min Allah. Futhi i-example yala umzekelo wala noma isibonelo ivesi eqhamuka kwiQuran ethi fa bima nauba fa bima rahmatin min Allah. Fa bima kungenxa yomusa ovela kumveli nqangi linta lahum. Allah lapho ekhuluma nomProfethi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi njengoba umnene kubona umuntu omuhle umuntu olungileyo ingenxa yomusa kaAllah subhanahu wa ta'ala. Ngoba uma inhliziyo yakho kwakuyinhliziyo embi then babengeke basondele eduze kwakho. So la fabima kungenxa isizathu ibizwa ba as-sababiyya. Then mesikhuluma ngomunye futhi uba ubizwa ba al-musahiba. Ubizwa ba al-musahiba. Ba al-musahiba. So lo ba lo njengoba kuthiwa ba al-musahiba uqonda ukuthini? Uba olandela into ethile. Noma ohambisana nokuthile. For example, فأتبعهم فرعون بجنودي. فأتبعهم فرعون بجنودي. وكم وقاقل ب بجنوده. شيلو صوتي حرف الجر سو كزوميل سفاجه وكسرة. So la uma sichaza فأتبعهم فرعون ufaro wabalandela nebutho lakhe. Ngoba into ehambisela nayo ngeke ukuthi ngenxa yebutho no ngeke usasho ukuthi ngenxa yebutho ngeke uyenze isababiyya. Uzothi ne nobu nokuthile. So ufaro wabalandela nebutho lakhe. So usebenzisana lapho uharf jar ngayiphi incazelo ngencazelo ya ba al-musahiba. Then mase kuba uba qasmiya. Uba qasmiya ukufunga. ba al-qasam
ngasho ukuthi ba qasmiya noma ba al-qasam wokufunga uba wokufunga uba wokufunga muqhamuka uqhamuka kanjani uthi billahi billahi in aradna billahi kwiQuran uyaqhamuka eyikhathini eyiningi noma kwamavesi amaningi ubillahi lo kuchaza ukuthi uqsimu billahi chaza ukuthi uqsimu hamza sikhumbule ukuze sifunde ualif fanele sifake uhamza mase sifake uqsimu billahi ngiyafunga ngo-Allah. So uzowufica nje ukanje kanti uchaze ukuthi ngiyafunga ngo-Allah muthi billahi. Then mase kuba uba then mase kuba uba obizwa ukuthi uba at-ta'diya ba at-ta'diya ba ta'diya so lo bhalo uqonda ukuthi ukudlulela kwinto ethile noma ukususa okuthile ukususa entweni okuthile njengomzekelo oqhamuka kwiQuran la khona Allah ethi dhahaba Allahu binurihim dhahaba Allahu binurihim now pause uyaqhamuka dhahaba Allahu binurihim lo umukufunda dhahaba Allahu binurihim Allah uhambe nokukhanya kwabo so la siya understand ukuthi uma usuyichaza usutranslate usutolika noma usuchaza kuzomela uchaze njengokuthi ubhala ukuthi adhhaba Allah adhhaba Allah ukhanya kwabo kususile so ukususa into kwinto ethile that means uyayishifta leyo nto uyisuse entweni ethile then mase kusetshenziswa uba dhahaba Allahu binurihim ay adhhaba Allahu nurahum then mase kuza uba obiza kuthiwa uba الظرفية با الظرفية uba الظرفية uqonde ukuthi uba osebenza ngezikhathi noma indawo isimo kushuthi uba wesimo it's either iskati zaman noma makan indawo iskati noma indawo so lo bhalo uma uqhamuka esikhathini siyazi ukuthi kuyaqhamuka nayo iQuran kakhulukazi emavesini
uma kukhulunywa kuthiwa wabil-layl, wabil-layl. Ulama ababili lawo, wabil-layl. Nalo ulama wabil-layl. So mekuthiwa wabil-layl so kuthiwani not ukuthi nobusuku cha, ebusuku, wafil-layl, wafil-layl. So khona leli gama ekuthiwa ile ufa no ya oqonda ukuthi nini, fi nini, ebusuku, not ukuthi uhambiselana nani, but nini. So wabil-layl wafil-layl, ebusuku, isikhathi leso. Then kwidhorfiya, kwisimo futhi siyazi ukuthi kukhona into ekuthiwa imakan, walaqad nasarakumullahu bibadrin. Allah wansindisa noma Allah wanenzana ngoba, Allah wanenzana ngoba kephi bibadrin, ebadr, badrin, badr igama lendawo. So la kwakuliwa kwakuyimpi kephi ebadr. So Allah wanenza nangoba kephi ebadr. Ngeke ukuthi nebadr, ngeke usho njalo ukuthi nebadr noma ngenxa ebadr, ngeke. Ngobani? Udhorfiya, akuwona usababiya, akuwona isti'ana, akuwona futhi unayo iminingi ye-ilsaq, but akuwona u-ilsaq. Fanele sikhumbule ubabani adh-dhorfiya, kushuthi ebadr. Sizotranslate sithini? Ebadr. Indawo le kuthiwa isebadr. Then maningi amagama, amagama yes, la uma uba ufika khona njenge harfe jar ozobe uchaza okunye. Sometimes uba uzochaza ala ukuthi kungaphezulu, ngeke achaza ukuthi kuhlangene noma kunamathele. Sometimes uba uzoqhamuka uthi kuyalandelana. Sometimes uba uzoqhamuka ukuthi ingxenye yento ethile. Sometimes uzoqhamuka as ilsaq ukuthi no kunamathele yonke leyo nto. Sometimes uba uqhamuka eindaweni eziningi ezindlela ezihlukene. Sometimes ulwa nelinye igama, al-hurr bil-hurr wal-abd bil-abd. So uba siyabona ukuthi uma uqhamuka awuqhamuki nencazelo eyodwa, but uqhamuka nezincazelo eziningi. Ngiyathemba ukuthi sifunde kahle ngoba namhlanje Allah subhanahu wa ta'ala asiphe ulwazi olunenzuzo. Allah subhanahu wa ta'ala asenzele kube lula ukuthi sifunde ilanguage, silifunde ulimi lesi-Arabi kuze sazi ukuthi uthini kuthina kwiQuran, kuze sikwazi ukufunda iQuran, sikwazi ukufunda ama-hadith nezinye izincwadi zesi-Arabu. Siphinde sikwazi nokusikhuluma futhi isi-Arabu nabanye bezizwe abakwazi ukukhuluma i-Arabic language. Allah asenzele kube lula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.